uje futhi mawuhla acele futhi ngabe eceleni uyabona nje mfethu lento ukulimaza bafethu iphalish lakhe bafethu ukulimaza bafethu isinkwa naye into emenza ukuthi bafethu alale ahlile bafethu esuthi ngiyafisa bafethu abantu lento le bafethu bayiyeke ingane zakwethu uma umuntu mhlawumbe awazi ukuthi uzothini ngaye ungadudwa ifollowing or mhlawumbe ufune ifollowing ngegama lomuntu ungazi ukuthi uthini asiyeke into leyo bafethu uma ungazi uzothini ngami yekela mfethu yekela nje ngempela bafethu iyeke nje ngempela angithi wemgebe abantu abamosha izinto kakhulu ithina uyazi thina sibheda ngani thina abantu sibheda ngokuthi lo muntu mayenza into embi njengaye nje umfowethu lo kade ebhalela izinto ade eyibhalile ngazi noma indoda noma umuntu wesifazane obebhalela into ebebhale ngoweleli uma ngabe umuntu ebhala kabi ngawe mgebe sifune thina ukufakaza kuma comment siyofakazwa ububi singamkhuzi lo muntu yabo mzuku safunda ukuthi umuntu okhuluma kabi ngomgebe ku TikTok safunda ukomdisciplina sonke sayakena mfowethu delete talent uyobona ukuthi asimnaki kodwa masazothi hayi uqinisile vele umgebe wagwazela ukuba uthisha akafundanga uyabona nje ukhanda manga akhe ezebe yiqiniso kubantu hayi exactly bafu uma wenza into embi umuntu mina lento ukuthi ngiyazi kahle vele ngisabhukana nomhlaka 1 lalingashoni ilanga ngingayitholanga i-inbox ezongitshela indaba zikamhlaka 1 yabona umuntu aze acela ukuthi acela ukungifonela afuna ngimnike inamba yami ukuze ezongithulela kahle indaba zika bese kuzoba yilabantu laba abavuna umuntu ngisho edakwa mfethu umuntu ekwi background athi hayi uqinisile uma golide vele uyadakwa vele umgibe kunje umgibe yabona all those bayehluleka bona ukwenza ama video bewenze ngomgibe of about those people labo kodwa wena uzohlohlwa wena ngama likes uhlohlwa nangama comments ukhuluma konke amasimba ngomgibe awubazi abantu mfethu umgibe abamthanda ngeqiniso la ngempela yabona one day ngeke ulinyazo mhlambe uliyazo umgibe uyoliyaza nje umuntu nje othi umgibe ngiyamthanda ukuya nokubuya akuthinte uyithole sewulimala nje mfethu ngokuphawula amasimba nabantu laba ngoba into enkinga abantu laba bayibhangana abahlohlanayo abangakutsheli iqiniso uma ubheda ukuthi hayi kahle mfethu lento yenzayo umbhedo uyabheda iyeke lento oyenzayo ngiyafisa ukuthi mfethu ama comments esingawathola manje mfethu ama comment akhuzayo athi no lento mfethu kufanele ukuthi uyisho nawe uzohlala phansi ubheke ivideo uyisuse definitely. Yes, sanibona. Yebo bothi. Yeah. Inaphela amakoleta. Siyaphela botomdala kunjani bakhona? Ngikhona. Cha mina ngithanda ukubonga nje. Wemgibe mfowethu ngena nje ngiqonde kuwe ngqo mfowethu ngithanda ukubonga. Ngiyacabanga ukuthi kunama comment ami oke wafunda la ngaphansi mazala Nkosi. Mfowethu indlela osokhuluma ngayo. Yabona abantwana niqale ngale ndlela mfowethu. Ngabe asikho kwezinye izimo esiba kuzo kodwa nje mfowethu mina into engiyithandayo nengiyibongayo mfowethu ukuthi ekugcineni kwakho konke mfowethu noma ngathiwa umuntu ukhuluma kanjani kodwa ngiyathanda ukusho ukuthi iqiniso nalo mhlambe bekade kusenza ngoba o TikTok phela nabo izinto ezintsha lezi so kodwa nje mfowethu kukho konke mina ngena nje ukuzokubonga yazi sengilalela izinkulumo zakho eziningana o life bakho ngibe khona nje isikhashana but lokho ngiyakubonga I wish nabanye abafuthi bafunde bawethu bafunde so yabona mazala Nkosi mfethu ushaya ipoint elikhulu yabona umgebe umgebe mfethu beku umuntu okhuluma noma kanjani kodwa nje bafethu uyadinga umuntu mayesenza kahle mncome phela ngiyayithanda nje ukuthi into yenzayo mayisenza nje into umuntu muncome phela kuze iqhubeke naye akusube nje kumgibe kuhlale kubheka kali iphutha nje akazolenza noma umhlaka 1 ngoba kuyaziwa umuntu wamaphutha namhla engasenzile kahle esenze kahle fanele egxekwe kuye kuyolindeleka iphutha angeke kwazi umuntu ukuphila kanjalo ngiyabonga nje mina amazwi uyabona nje mina amagolide mfowethu ngingenela nje lokho nga requesta komunye ulife wakho umgibe ayakangangithatha ngase ngidlulela futhi kodwa nje ngangifisa ukuthi ngibe naso isikhathi ukuthi mfowethu ngiyabonga
indlela nje angazi noma ngizothi usho into engakhona noma vele buvele unje kodwa ubuzenzisa kodwa nje kulokho mfowethu mina ngiyabonga ngizoqhubeka futhi ngilalela life ngicela ukwehlela ezansi. Siyabonga futhi umdani. Angiyabonga. Mazala Nkosi, mina mangaphawula ngokukaMgibe, uMgibe uyindoda ekhuzekayo, umisikhuzeka okuyikhona mhlambe okufunakalayo nje kithi sonke, ngoba phela kuyaye kwenzeke kwesinye isikhathi uthola ukuthi wenza izinto ngokufishana komqondo, uthola ukuthi awusaboni ukuthi uyashayisa. Obhuti abadala esinabo la esiphila nabo la kwa-TikTok, ngicabanga ukuthi uNkulunkulu babekele khona ukuthi uma sesikwekwe endaweni besiqondise sekukumuntu ukuthi uyalalela noma akalaleli, yabo into enjengaleyo. Mina nje uMgibe wayifebe ngokwami mina uMgibe kimi u-right ngayo yonke indlela, yabo. Hayi ukuthi ngiyamkhothamela, ngeke ngikhothamele ilenja le efana nami, yabona kuphela nje ngokuthi umfowethu engambona ukuthi engabona ukuthi hayi umfowethu ophilayo, noma mayebona khona la oshayise khona uyezwa uphuma ekhaya eliphilayo, umuntu osuke ephuma ekhaya eliphilayo-ke lelo nanokuthi nje bafowethu asimqondeni umuntu odlalayo, umqondeni nomuntu okudlalisayo bafowethu. Uyabona uma ungathanda ukuthi nophunywa ngikudlalise ngithinde nje eceleni emagoleti yazi le ndlela ongidlalisa ngayo angihambisani nawo mfowethu, ngicela uyiyeke. Singagcini bafowethu nento ewumdlalo sigcine sesiyenza impi ngempela sekuba yimpi serious. So nje zibheke nento odlala ngayo, awukwazi ukudlala nento ebuhlungu, ngento mhlawumbe abantu ababhekene nenkinga yayo wena ubuzohlekisa ngayo ngenxa ukuthi kunabantu abakholelwa kuwena. Ukuba nama-followers akusho ukuthi abantu sebezithutha. So akuyona yonke into ngoba fanele uma uqamba ukhuluma ucabanga ukuthi unabantu abakholelwa kuwena entweni ephuma emlonyeni wakho. Uthini ngabo uyabacabangela ukuthi bayakuthemba kangakanani. Each and everything oyikhulumayo abantu bazoyikholelwa ngoba bayakulandela, bayazi ukuthi hayi uMgibe nje wasimlandela lento ayikhulumayo iyohlezi iyona. Enye into ake siyenze sicabangele nabantu abathembele kuthina, nabantu abasaziyo. Ngizwakala mina nje ngamvuma ngalezi sikhathi nje igama lakhe uMgibe, esethi uMgibe ongancithezi, ngathi hayi usekhulile manje samvuma nawo. Niyaphila abafowethu? Siyaphila bodi, kunjani? Hayi siyaphila. Cha Magolide umuntu akaqala ngokubonga kuwe ngokuma nje endaweni eyodwa, iposition eyodwa yokukhuza. Nonophunyuka ke naye uhleli kuleyo position. Cha uMgibe kodwa ke sengawo mhlawumbe uyamzonda umzonda. Kodwa umuntu wamancoko nje oyithukela nenhlamba mayethe fuseke nje kalokhu ngeke ulibalile lo muntu. Bakhona abantu abakanjalo nje abayileyonto. So manje ngabe uneyinkinga zakho nje nawe. Kodwa nje usomahlanje owehlekiselayo. Ngomthatha nje ngosomahlanje. So simjwayele nje siyamazi. uMgibe uyaphila webhuti uNkule. Mina ngothethe uyaphila lo mfowethu. Uma vele ungakasondelani naye uzombona njengomuntu ongathi akaphilile ekhanda. Yabo? Mina akudingi ukuthi uzongithengele inandosi kuze ngibone ukuthi uyaphila. uMgibe uyaphila, uma edlala futhi uyadlala njengabantu bonke. So ezinye izinto bafowethu abantu ake singabajajeni kude, ake sisondele eduze kwabo bese ukwazi ukumgxekela into ekhona. Yabo lento yokujaja abantu bafowethu bekude uthi umuntu uyayitshela umuntu unjani, yiyo lento yenza ukuthi yafowethu Magolide uyabona mfethu uMgibe uyafana nje noMax. uMgibe noMax bayinto eyodwa. uMgibe nje umuntu oyisuzelayo ongenankinga, ozenzela into yakhe. Mungathi uzonke uMgibe mfethu angiboni ukuthi uyabona abafethu neqhawe elizela ikhipha ingoma yathi sukana endleleni yami, ningami endleleni yabantu, yabona, ningami endleleni yabantu. Hayi ngisho njalo nophunywa ngabe uganga ngaye nje uMgibe ngoba uMgibe uqala nje ukumbona mina ake angisondele eduze zakhe uyena bengiyibuke ngimlandela nje
manje ngibona hayi umuntu oyihlekisela indlela akhuluma ngayo nje sakhuluma nje iqala nje indaba yabona nje ukuthi insizwa nje lena ayidingi lokho manje umzondo umhlanga ngayo ake singaveli siyizinto ezingahloniphekile kibo sizolithola ithuba lokuthi siqhubeke siyiphuzeleni ake sivele nje sabantu abahloniphekile sabantu abakhathazekile nabo noma ngaba kodwa awuzenzise ukufike nje kubantu oqalayo uzobuqala ukubona abanye abantu mhlawumbe uzobuqala nami ukungibona ngamehlo ukaze wangibona ake ngingakuboni phela usuyisiyabhuyabhu ngingayiboni into engayixoxa nawe awucabangele nabantu ke bendawo oqalayo kuya kuyona awuyena Mgibe lo uma usufika usubanje siyofaka emotweni ngoba utshwala buyabhedisana bafowethu ngathi singayilimita ey'ntweni ey'fana nalezo sizobuya siqhubeke nenjabulo yethu kodwa bafowethu ongabazi ake sibahlonipheni bafowethu ngayo yonke indlela ukuze sishiye elinye igama sishiye esinye isithombe. Niyaphila bafowethu niyaphila. Yebo. Ngixolise mfethu ukuthi la ngisetohweni but ngiyabona la bafethu ukhulunywa izinkulumo ezinohlonze. Kodwa mhlambe bafethu mhlambe nami just ukugcizelele ngizophuma nje manje. Ukuthi bafethu besicela mhlambe webhuni magolide kunabo bonke nje abafethu. Kukhona le genge bafethu eqhuquzela udla. Hello? Kunale genge bafethu kunale genge bafethu eqhuquzela udlame nala kuma social media bafethu asazi ukuthi magolide cela bafethu le genge yonke le inhlaka nje mfethu ezama media ayibafethu ngoba sibhekene nalenkinga kanje nje manje asidingi izinkulumo ezinohlevane ezifana naleziyana yabo so ngoba vele since kusasa kubuya lapha ziningi izinto wrong ezintweni ezinhle ezizobe zenzeka lapha bona bathatha le zinto wrong ngoba yini befuna ama followers so nje bafethu bengingafisa nje lapha nekutshena ukuthi abantu bebonke bayiphathe kahle because mina ngiyafisa ukuya ngesimo setoho bafethu cha ngizobe ngila kamlungu kodwa ngokwenhliziyo ngizobe ngibuka nje mangabe bekhona lapha abazobe bekhona fisa abafethu abantu bayiphathe kahle bakhumbule ukuthi lapha siphelezela umfoka Mvelase kushoniwe lapha so singagcine so ukuthi ngwana kwenu uyaqala ukuya lapha usuyosusa udweshu emzini nomuntu into ongathandi yenzeke kini ungayenzi futhi emzini nomuntu uyabo kanjalo bhuti wami nabafowethu posta abantu bafowethu lento ibhlungu lento eniyenza kubafowethu lento kulokhu niposta abantu nithi uzolandela umuntu iyekeni bafowethu leyanto yazi leyanto uzoyenza kanti abafuni ngaye lo muntu lento oyenza kuyena ake niyeke bafowethu kuyilandela izitho engekho izitho ongenazo ulokhu uyoposta umuntu uyomtshela sekushoda wena ushoda yena ukuba njani mawusuyibhalile lo yini wenzeni umuntu wenzeni hayi bafowethu yabo nje bafethu kufanele sicaceni le ndaba kaMaskandi ukuthi sulandela ngeinhliziyo noma sulandela ngwana kusuthanda bafethu la akukhona emgangeleni ukuthi manje la sesisogiya ngokuthi ubani ushonile ubani ushonile shuthi ke okuzovele kwenzeke uma ke lento yangena kuhulumeni uzovele kuthiweni nemicimbi yawo kuMaskandi ke manje ayiphele ngoba ingisekhona le ngcushunqushe ezikhona futhi nabantu abaphambili abafana mhlambe nomfu wamacingwane nabanye sicela bangenelele bafethu kulento bakwazi ekuthena ukuthi bakwazi ukuyihandlisha kahle ihlale phansi bafethu ibamba umthetho uyabo yebo hayi siyazwa futhi bengisacela ngizokudedela sizwe bhuti ngizokudedela manje magolide lokho kushoyo mfowethu siyakuzwa kakhulu akekho umuntu wakwahlula utshwala buhlale buyisiqhwaga uzotakwa ugcina ukhuluma amagama ongesiwe neintatheli futhi ngiyacela mina zingagcini seyirekhoda nento engenamsebenzi seyikhuluma nento okungafanele bafowethu ake nibuye nento enhle unikhulume ngezinto ezinhle baningi abantu abafaka isandla baningi abantu abenza okuhle ake niveze izinto ezinhle ningazivezeli ngokuthi uqhamukile ubani wagonyula ukushiya ngalazi ayizusenzela lutho leyo nto noma ngathiwa nifakela imali angeke kodwa bafethu ukukufakela kwakhe imali akungakhalisa abanye abantu mawukuthi lezi zinto esuke recordwa izintatheli uyinika imali but akungabalimaza abanye abantu okukhulunywa ngabo ngoba bafowethu siyogcina nathi sesiphelelwa uthando lokuthi sibonisane because ezinye izinto uthola ukwazi ukuyitshela abantu
awukwazi ukubakhuza khona abantu abangakhuzeki. Angikwazi ukuthi ngeke ngapha ama-Blue Nation ngiyokhuza ama-Red Nation vele ngeke zengizwe ngoba asidlelani nabo ingekho njalo into ebangwayo akulalele noma ubani ukukhuzayo kuyinhlanhla ukuba nabantu abasakwazi ukukubonisa. Wey'ngane zakwethu sekuzobaleka la ngiyabonga bafowethu ungalishaya itafula lizokhala kabi sorry bafowethu ngithi mina manje sengizophuma bafowethu ngiyanicela ngakanani ngingelutho bakwethu kusukela manje kuya phambili ngiyanicela sihlonipheni ama-artist wonke kaMaskandi. Angifuni ukusuka manje kuya phambili ukubona umuntu noma ubani ozokhuluma kabi egxeke i-artist likaMaskandi. Asiwahlonipheni wonke ngoba anabalandeli ababalandelayo ngoba asifune ekugcineni kosuku kuphele imicimbi ngoba lento yogcina ihambe ibe uthuthuva konakala imicimbi yoMaskandi kulamba abantu abaningi ama-artists amaningi beqashwa ngemicimbi yoMaskandi abantu bebethenga amathithi bemcimbini. So guys for ukuthula angisho ukuthi mhlawumbe khona izinto engizazi noma sengisho nje ukuthi bafethu for ukuthula cause abantu mabekukhuza abantu basibonisa abantu basithanda abantu basi-inboxa. Guys sizwe niyaziwa kulezi zinto zoMaskandi ngoba balandeli abaphambili nina seniyaziwa eke nikhuzeni nicela ukuthula wonke umuntu manje akayidlalela ingoma siyekeni ukukhuluma ngama-artist oMaskandi ngoba nabalandeli abanye abangayi-understand into mhlawumbe ukuthi omunye uzothi ukhuluma ngokudala lapha. Ngiyacela ukuthi kusuka manje ngiyayiqalekisa ngiyayifaka ikhesi ngiyayiqalekisa lento yemntalapho ngicela lento kusukela manje kuya phambili guys akekho umuntu engumlindele ukumbona egxeke i-artist kaMaskandi. Into esiyilindele manje ukubona nidlalela iy'ngoma zama-artist wonke ngoba egcineni kosuku ayikho into ngampela epersonal ongathi uyizonda ngizonda uMagolide ngoba ngithi uyi-Blue Nation mhlawumbe mina ngilandelela onke ama-artist kaMaskandi ayikho into ebangwayo. uMagolide mhlawumbe ngizothi ngikhuluma kabi ngeqhawe lakhe yena lela kathi uyalilandela kanti uMagolide unenhliziyo encane omazi ukuthi mhlawumbe uzongicabangelana. Ngithi guys asihlonipheni wonke ama-artist kaMaskandi. Angilindele ukuthi kunomuntu la ku-TikTok kunabantu laba bayibona bane-following eningi engizombona enza ividiyo ukuthi uTalab i-artist. Ngiyayikhuza angilindele njengamanje ukuthi kunomuntu njengamanje esombona enza ividiyo edelela i-artist ngoba vele ama-artist futhi awekho ezingeni lethu makhulu anezinto zawo vele mhlawumbe uma uzongena la ko-live wenza ividiyo ethi uTalab i-artist ongekho ngisho kuyizinga lalo uthi mhlawumbe abalandeli bakhe abanye abathandi baheyitheka baphatheka kabi. So asiwahlonipheni ngoba vele makhulu aculela thina uMaskandi. So uma uzosuka uthatha ifoni yakho ngoba unedatha eningi wenza ividiyo mhlawumbe ukuthi awuthi ngiTalab ubani ngiTalab usibani bani awukho kwizinga lakhe mkhulu kunawe. So ngithi mina njengosizwe njengamanje njengoba ngikhuluma akekho umuntu noma ngabe ubani ngishabona ukuthi une-follow ngeningi akekho umuntu engifuna ukumbona eyimatanisa ne-artist. Into esoyijabulela ukuthi sibona abantu beyidlalela iy'ngoma zabaculi bamaskandi bephakamisa umculo kamaskandi. Sidinga ukuthula ngoba manje yogcina ingenelela nayo ukuthi sicele nokhozi sicele iy'nsizwa okhathide sicele ongizwe ukuthi bebize imbizo yokuhlanganisa laba bantu esibabona ngathi ibona ongathi ngampela uma ukhulume kabi ngomunye baphatheka kabanyanya iligxe kumthandeni uzojabulela ividiyo njengamanje eyidlalela ingoma. Konke kwenzakalile mawuthi usibani bani wakho wathini guys sethula iqoko siyaxolisa nombani wakhuluma ngobani akaxolisa umuntu ukuthi guys sicela ukuthula njengamanje guys siyacela sinemndeni siney'ngane sicela ukuthula sikhulekeleni ukuthula manje. Ngiyabonga thank you. Nanani nje bafowethu kusasa bafowethu abantu nani enizobe nihamba nabo uyambona umuntu ohamba naye ukuthi akasekho esimeni sokuba right. Awukulwele nje uprotect omunye umuntu uma usumbona vele lo hamba nayo hey mfowethu vele usala usoyibamba la emotweni ngoba isimo sokusona asisavuma ukuthi usangayobhiyoza lapha wena yabo. Akezizame nje abantu mfowethu umuntu osondelene uma umthanda ngicabanga ukuthi mina umuntu osuke esondele eduze kwakho umuntu osuke ekuthanda. So zamani bafowethu abafowethu nibanqande entweni ezifana nalezo ngoba njengoba ngiyiveza nje utshwala kuningi ukuphoxeka okuzoqhamuka abafowethu besebenza utshwala usubuya wenza ama video uyaxolisa
nalaba ke bamavideo ade xova bafowethu ukube kuya ngami ngabe niyawadelete akubulala ukudelete into oyenze ungakhuziwe. Delete nje into oyibonayo ukuthi lento wawuyenza ubuxova ubusaphethwe ukuqhubha impi yokubhoka engezukwenzela lutho. Delete nje lonto leyo mfowethu ube clean nje kwi-profile yakho uqhubeke nempilo. Impilo iyaqhubeka ngaphandle kamaskandi. Magolide Sanibonani bafowethu.